umama ehlezi khona ngaba ngenziwa kanje. Ngeke kuba behleze ngoshisa impahla ngeke ngikhathele mina. Welinto wena, yini ngathi uyipholele nje? Impahla zami usuyiqedile lezi. Hayi baba ngilambile futhi ngikhathele. Ulambile ukhathele. Uzobona-ke namhlanje ngeke udle ungayiqedile le impahla buka. Umama ehlezi khona ngaba ngenziwa kanje. Ngeke kuba behleze ngoshisa impahla ngeke ngikhathele mina. Welinto wena, yini ngathi uyipholele nje? Impahla zami usuyiqedile lezi. Hayi baba ngilambile futhi ngikhathele. Ulambile ukhathele. Uzobona-ke namhlanje ngeke udle ungayiqedile le impahla buka. Buka ngifunga uma wakho since ahamba izolo. Khathele, ngiyangimele lelo. Hawu baba kanjalo nje. Sala ngisengwasha, ngase ngakuthula ukudla. Yeah, Nana. Hello. Nana, njani? Oh. Oh, wow, uyawasha. Buka ngathi washa neimpahla zomuntu esilisa nje kanti akusimpahla yakho wedwa le? Yebo ngiyawasha. Uthoba baba ngithene mengawashi ithi ukudleni ngeke ngikuthole. Hawu, okay. Uphi-ke umama wakho yena ngoba kuwena owasha impahla zababakho manje? Mama lo uyahamba izolo. Uhamba izolo? Manje akazubuya nje. Ncise mama, ncise nani ne? Ncise. Ithi ngiyobeka lo bhaka nengizobuya ngizokuwashisa ne? Zincane nalezi impahla engiyeze. Ulindo. Hawu. Awusemi? Njani? Alright. Ngiyaphila. Hawu, usufika ungashongo. Hawu, sekumele ngisho-ke manje uma ngizobuza mina. Hayi kanjalo, hayi kanjalo. By the way, ngiyaxolisa ukufika ngingashongo. Yazi kunengane la iyawasha. Nawe uyawasha lapha? Hayi, hawu. Noma uyathutha la endlini. Kwenzani? Hayi bengithi ngiyoyinikeza impahla. Iyathanda ukwasha. Ingane yami Ulindo le iyakuthanda ukwasha. Impahla ngathi nje yatrainwa ngazo. Even sesisweni mawaya ngathi wayethanda ukwasha. Uyayithandela ukwasha. Okay, athi ngimwashise ne? Hayi, sithando sami, relaxa. Ungayi laphana. Mase ngaba ndawonye sihlale nje ndawonye ingane washa. No, mncane la mntana lo. Yacela ukuthi umbekele la impahla zami nengizothi kumwashisa amasiqeda and then ngizobuya ne? Hey, yavune nkana. Awushintshi Semi. Hey, okay, hayi kulungile. Hey. No Semi vele wangifika nganilindele. Ukwazi ukuzongithatha kanjani?
Hayi kodwa vele hayi uLindo vele hayi. As blood is thicker than water. Okay, mina-ke ngu-Auntie Yes. Kade ungiqaqeki nje wena igama lakho? Lindo. Lindo, igama elihle lelo. Yabo manje uhleki ube right, ujabule. Indaba udlile? Okay, khuleka. Masiqeda la soya ukuthi sihambe isitoro sothenga into yokudla, but yazini cela ngicelele enye indishi kuba bane ngizokwazi ukuthi ngirinse ngayo. Ngizowasha mina yeso. Vele watheleka usemi yazi. Hey. Hey. Yini futhi manje? So and ngizocela indishi lesibili 10 efuna irinse impahla. Uyabona wena uzohamba usinda wena. Uzohamba usinda usindela lo anti wakho. Yabo manje awusawashi wena sekuzowasha mina. Hamba udlala wena uyingane mos, hamba udlala ngizoyiqedela yonke le washing mase ngiyakubiza mase ngiqedile yeso. So ba ngeke ngithola ukudla ngingawashi. Ngikuthola ukudla ungashile ngeke kwenzeke lokho sekukhona mina manje. Yabo uma ngiqeda la nganike washing sohamba se-store uthenge noma yini oyifunayo hamba udlala ke ne. Yo. Hayi. Bafana. Adodana namhlanje. Awu semi. Awu sithando sami. Yabona ke namhlanje ngoba ngingashayele wena ngoba ngathi sifuna emshinini beziye dry clean. Awu madoda hey. Kebe ngathi phuma emshinini beziye dry clean njengoba uwasha isingane nje. Yazi wena ushintsha. Awu sithando sami iyona ingane ethi ifuna ukuwasha. Mara ungathatha impahla uwasha isingane even worse zimhlophe. Sithando sami ingane icelele yona ifika yathi So why vumani. ungayinikezi lekudla ke? Isayidlanga. Uzifu uyahlukumeza lengane. Iyadlala ungayinaki ingane zanamhlanje zinamali ingane. Ingane ukuthi uyayinika ukudla ithi hayi ngisuthi. Ithi ayinika ukudla lami. Injena. Sithando sami hayi chini musukuthetha kani musukubanjela. Yabo le ingane lezi zanamhlanje. Ungakho khona yonke into ezishoyo. Ngiyakuzwa. Kodwa ke manje wayihlala nengane. Akazungitshela ukuthi unengane mina uphuma manje. Awu Kwenzakalani? baby le ingane kahle ingane yami kodwa kuyona yami. Ingane yami kodwa kuyona yami. Hayi. Ya kahle ingane yafika nosinge yabo. So manje yabo ayikho biological. Ingakho ke futhi ngiqambela ama ngiyazi ukuthi angizali lengane. Ingakho na uhlukumeza. Ngihlukumeza. Sithando sami ngihlukumeza lengane. Kodwa ngixolisa ukuthi angikutshelanga sithando sami ukuthi ngihlala nengane yabo. Nginengane. Man. Angitshela. Vele yona into eniyenzayo ingane eningayizali le yona phela eniphilisa ingane eningayizali ngoba nakho ningayizali. Hayi no sithando sami. Akukho kanjalo lengane le icelele yona ukwasha ingubo sithando sami. Mara mina ngibone ngathi kukanjalo ukutshela. Wena utshezisa lengane leyo utshezisa ukuthi awuyizali. Indlela owenza ngayo khona manje. Waye ungakwazi ucabangela ingane emncane lamntana.
Mina ngithiye lo muntu wesilisa ukuthi ngaze ngihlukumeze ingane engayizali. Zonke iy'ngane ziyafana. Hayi, ngeke angiboni mina ngathi zonke iy'ngane ziyafana. Yazi ukuthi le ngane leyo ihlukumeza kanjena inegazi. And mina into engiyibukayo la ukuthi ngisho ngithiwa siba ney'ngane mina nawe njengamanje uzoyiphatha kanje ngoba phela iy'ngane zonke ziyafana inegazi. Nale inegazi kumele ngabe uyiphatha ngendlela ozophatha ngayo ingane yakho. Ngiyakuzwa sithandwa sami kodwa hayi khululeka. Nawe uyazizwa ukuthi thina sithandwa sami. Wena ungayifanisi nabanye abantu besifazane yabo. Mina ngithanda wena, obvious uma ngithanda wena, ingane yethu naye ngizoyithanda. Naye umthanda nje usisi. That means naye usinema ukuthi wawumthanda nengane yakhe emele uyithande ngisho kuthiwa akasekho ingane engafeli icala lakhe ke. Ngiyakuzwa sithandwa sami kodwa ke kumele ukwazi ukuthi mina angikho bad ngaleyo ndlela yabo. Hawu, umngani wami uLindo hleze edlala yedwa nje. Hawu mngani wami Lindo, wasizodlala phela. Indaba uthanda ukuhlala wedwa. Ubaba hleze ngiwashisa. Mngani wami, ukwashisani impahla zakhe. Hawu mngani wami, kwakubi ukuzwa lokho. Isibawa. Hey, Lindo. Suvela uguqa nje. Ufunani la? Uzobona ke namhlanje ngeke ukuthola ukudla wena, uzobona kahle. Ngiyakutshela. Uzodla lokho kudlala lokho ke mina. Angibhemi mina ngiphuzi. Cha ukuthi nguma wakho mina. Uzobona buka. Into engizoyithini kodwa into yalengane le? Kazi ngangenzani Nkosi yami, ngangenzani? Ngangivumelani nje Nkosi yami uLindo ezohlala nami nosinebuka manje ungishiya nengane manje. Ngenzeni kade emhlabeni? Hawu. Hawu. Ngiyavivinywa yini futhi? Cha, avivinya. Uthi uNkulunkulu ukutshela ukuthi awuyakuhlukumeza enye ingane. Enye ingane? Ya, enye ingane. Futhi ungayeke ukuhlukumeza uzokwenza into ezimbi kuwena. Hayi bo ngiyalingwa. Hayi ngiyalingwa la. Yini yona lena? Sithombe. Ngesipama ke ngisibuye ngasithanda shame sengihamba naso ngishiyele lesengifike naso. Kodwa mina ngithanda nje uhamba. Awuthanda uhambe? Ngithanda uhamba. Phela ngisho ukuthi ngizohlala la impilo yami. Sengizoqala phansi ukuthi ngiyiwashele ngiyiphekele. Sodwa ngisakubona futhi siyakubona. Kodwa-ke ngisahamba nami kunezinto kumele ngidile ngazo ne. Kodwa yazi mina ngithanda ukuhamba. Kahle tetema bakithi. Akulungile. Sizohamba kahle yazi. Hayi ne? Ngizokuthola kodwa endleleni manje. Ngisafuna ukuthi nginikeze lengane isikhiya mama. Okay. Lindona. Hey. Ublock kid. Oh, angiyile ke la kunokhiya yes. Okay. Ungagangike nabangani bakho. Sizwana? Ngiyakwazi. Hawu baba, ngicela ungenzele isinkwa nopholoni. Yabona ke. Udlala ngami ke manje. Isinkwa nopholoni futhi. Isinkwa nopholoni futhi. Yabona ke. Uhambile manje. Umuntu ekade ekuzwela. Ngeke ngidlala ingqondo yakho. Yabona ukudla uzokuthola entambama, bo. Phela masidla emini usomosha.
uzomosha uma sidle mina uyazi? Ya. Kumele ufunde ukuthi kudliwa ntambama, okay? Ekuseni nantambama. Especially ngoba engasekho abantu wakho. Jwayele lokho, okay? Hey, yabona Simi akekho umuntu engimthanda sithando sami ngiyakuthanda mama ngiyakucela phela awusangifoneli nje nokungifonela ke yabona nje uyazi nje ngi-over the moon nje ngawe awusemi wami ngicela uthole le voice note sithando sami ubuyele kumina yabo ngiyakucela phela hayi akuvumi usuku lonke engakhulumanga nawe ngizoyithola le message. Simngati wenzani manje? Ngishaya Bluetooth ngiyabona nje ku-blue la ufundile. Tenzoyithini kodwa le? Hey, Sandra Sam. Hello, Sandra Sam. Yeah. Iya, Dali. Aw. Lalela, ngiyayibona message yakho ku-WhatsApp ngiyabuza ukuthi kunahlangane bethu. Angeke ngisakwazi mina ukuthi ngilokhu ngihlangana nawe wena impilo ephilayo ayikufanele nje. Impilo engiyiphilayo kufanele ngobani uqonda ukuthini? Impilo ephilayo ayingifanele mina wena awunalo iqiniso ukuhlukumezana nengane ukuhluka ithatha lezi uhambise kubantu abazoyithatha kangcono kodwa ngisho ama-social workers ungayihambisa lapho lalela mfethu mina sengine-boyfriend entsha ngitshelile ukuthi uzohlukana nawe iye yonke le nto le I-boyfriend entsha mina boyfriend ngicela siyeke yonke le nto ayingisebenzeli ha yeah ngiyalingwa yini prank yini hayi akuyona iprank usale kahle ha hayibo awuye ngothando lwami Nkosi yami ngikuthanda kangaka Semusa ungazungale Ya, enye ingane. Futhi ungayeke kusho uma sowenze into ezimbi kuwena. hayi bo ngiyalingwa ngiyalingwa mina ngaliwe mina nokwaliwa uvumani ngiba yedwa sami kodwa ungenzani Jesu ngenzeni kodwa nkulunkulu ngenzeni sungaze ngishaya ngosazo omngaka hawu mhlawumbe iprank ubani manje futhi yebo lokuthi ngiba yebo futhi ngiyathemba ukuthi ngikhuluma nomsengibo kolaqala elo njengoba umu-under i-contract ye-6 months mhlekazi wami ngiyacela ukuthi hawu ima uyayi-extenda yini yo mhlekazi wami asi-extendi terminate i-contract yakho terminate wenzi kahle emsebenzini coming to into zokuqhubena uzawujabe emsebenzini so terminate i-contract yakho immediate effect ima mhlawumbe beningeke ngilinde kuphela inyanga-ke imali yakho phekazi ha hayi inkinga ziningi-ke manje umsebenzi uhambile umuntu angithandayo naye uhambile ngiseyenze njani-ke manje